iparafini, insizwa yakwaNdobe, liwushe, libhaca, ikhaya lisengcobo kuBhojane, kodwa ukhokho babuya kuQumbu. Kodwa mna ngokuhlala lapha eCape Town, Section 4, 103 ka-number 12. Uyabona umuntu, umrespect umuntu, sukumosha umuntu, umrespect umuntu umhloniphi, umuntu onzulu, umuntu sukumosha umuntu ungamazi, sukumosha umuntu angazi angowakho, umuntu sukumosha, umhloniphe umuntu, sukumosha umuntu, sumgezela umuntu ungamazi, awumazi izinyanya zakho kwabo, amadlozi kwabo, ahamba naye, awazi umuntu ukuthi uhamba nobani apha emveni kwakhe, amazi, umgezela umuntu awazi la madoda ahamba nawo, ukumosha umuntu, uzohlupheka uthi uyofa, kanti wena wamosha umuntu ongamoshwayo. Umuntu usumosha, mhloniphe umuntu kamdala uNkulunkulu. Umuntu awumazi aba bantu ahambe nabo basemveni kwakhe, bayamthanda kangakanani na? Awuyazi lento leyo. Sumosha umuntu ube wena uzixelela ukuthi uzithembile, usebenzisa ntoni nantoni, gezela abantu. Uyakwazi ukuthi wena mase lo muntu umoshayo funeka uyoxolisa kuye, kube kunzima uyoxolisa kuye lo muntu lowo awumoshile. Umuntu akamoshwa, awazi lezi zinyanya ahamba nazo, izinyanya zalo muntu, amadlozi alo muntu akazuvumele ukuthi ucinezele igama lakhe, uthethe ngaye kakubi ku-social media, umenyelise, uyamchitha, uyamcinezela umuntu. Suyenza loo nto leyo, umoshe umuntu engangakumoshi, ezihlelele, ezincokolela ku-TikTok wakhe umuntu. Wena uyangena, uyamgxibha, kodwa kangathethi nawe. Suyenza loo nto leyo, uzothi into zakhe mazingalungi uthi wena uyathakatha, kanti wena uyazithakatha ngokwakho. Laa muntu awumazi ukuthi ngubani, awumazi laa muntu ngubani, uhamba nobani, uthandwa ngamadlozi akhe kangakanani, uThixo umthanda kangakanani lo muntu ummoshayo ngenxa yena uzithembile, uthembe into ongenabungqina bayo, uyakuthatha ikubekiphi. Thokozani Cingogwini, liwushe, libhaca leli, insizwa yakwaNdobe. Umuntu usumnkunzela, indoda nendoda iyazi inkunzela, ayinkunzelwa ngeyindoda. Uzayifuna le ndoda, uyifune ibe kukubi, uyifumane sekunzima. Gama kwintokozana.